Isikhungo somphakathi esicija amakhono entsheni yakwaMashu, E-Kcap, sizosingatha ingqungquthela yamadoda yesithupha kulonyaka lapho abesilisa besuke bebhunga khona ngezinqinamba ezibhekene nokukhuliswa kwabafana ngenxa yokwanda kwezigameko zodlame oluyamene nobulili kanye nobugebengu obudlangile eNtuzuma, Kwamashu naseNanda. Le nguyazana ebandakanya umphakathi izoba ngalempela sonto. Sixoxisane nomqondisi walesikhungo Edmund Mhlongo. Insika i-Festival of Men amadoda siqale 6 years back, and isizathu sakhona ukubuka lento ukuthi bekune lot of focus kakhulu kwi-girl child, and then ngazuthi boy child yona isele ngemuva. But uma ubuka ukuthi there were a lot of problems nama-damages enzakalayo kwi-boy child, and i-boy child ne-girl child bayadingana. So then we realized no, we important ukuthi siqale i-festival ekanje whereby ama elders, ama males will come in and bazododisa, bazokhulisa abafana abasakhula. Phakathi kwezihloko ile ezithi one, how does it take a boy to be a man and a man responsible, especially with the society whereby GBV, gender-based violence abaningi, and kune crime, kunama teenage pregnancies. Amanye ama topics this year focus lapho.